Hey Sanma, ninjani? Niyaphela? Umfoka Mkhonzo nibingelelayo la. Umfoka Mkhonzo, ngiyanibonga kakhulu guys for sharing my videos, for liking, commenting, everything. Kodwa kubalekena kakhulu ngibonga ama-new subscribers. Hayi ama-subscribers akhula ngezinga elinamandla kakhulu. Ngiyanibonga kakhulu guys. This is just a short clip. Ngifisa nje ngibongele i-MK Party ngokuthi hayi idlangile ayishaya iyabulala kuma-by elections. Hayi ayishaya iyabulala. Ngizoza nevideo egcwele, ngiyazi abanye sebayazi futhi sebazwile ukuthi kunelinye futhi iwadi esiqeda kulwina kuma-elections, kuma-by elections. Angazi le ndawo kuthiwa ise-Middle Post noRikubhe. Bese kuba se-Richmond siye sawina nje recently nakhona kuma-by election. Sishaya kwasani-ke manje. Laba abangakholwa ukuthi MK ifikile, Umkhonto iyagwaza, iyabulala MK. Hayi basenkingeni. Angazi ukuthi bayofuna ukuthi kwenziwe kanjani ukuze babone ukuthi konakele manje isikhathi sihambile. I-MK iyagwaza bhuqe ngomkhonto, konakele ama-by elections. Siyashaya ke manje, kodwa-ke lokho mina ngendlela engikubuka ngayo kuyisayini yokuzokwenzeka ngonyaka ozayo kuma-local elections. Siyangena komasipala, siyathatha kwasani. Ngiyeza namavidiyo agcwele sizohlaziya lolu daba. Umfoka Mkhonza lo. Please share, subscribe and comment. Thank you so much guys.